Nina bendlovena amandla nazi indaba ze-1KZNTV nifundele uphilano kacebe khulu kwamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazi indaba okuyize sithi ngezihamba phambili namuhla. Ihlehlile ingqungquthela yentsha kaKhongolose. Kwethulelwe zolimo emagabheni kanti lihaqwe izinkinga olweyisulu zeyikhukhula. Sanemukela kwindaba zethu ze-1KZNTV. Lokho kaqaleka isikhundla sokuba kunobhala wophiko lwentsha kaKhongolose KwaZulu-Natal uqiniso Mnguni. Uthi bafuna bathathelwe izinyathelo bephuleka imigomo yokuhlala kwenkomfa yokukhetha ubuholo obusha be-ANC Youth League ebihleze eThekwini. Ngempela sonto kokushayene ngezitulo kwahlehla lengqungquthela kokhala ngezinto ezahlukene okubala phakathi kwazo ke nokushintshwa kwamagama ethu ezingakhethangwa kwimihlangano yamagatsha azo. Qiniso siyakubingelela endabeni zethu ze-1KZNTV. Asibingelele sisitebuko esibingelele nababukeli bonke emakhaya. Kulempela sonto bengathi nihlalise iconference yokukhetha ubuholo obusha emva kwesikhathi eside bungekho uzokubona ngaphambilini kwasekhona la sekuphume khona usuku ngenxa yengqinamba zamanye ngenxa yengqinamba ezabakhona okuthinta kona ukuregister kwezithunywa kanjani namanye ama-region bengakakhethi ukufana nale yaseThekwini ebinenkinga ngoba iconference yakhona zagcina zimbili kwaba khona ukubambezeleka bese liphumile usuku lempela sonto but kwaphinde iyaphazamiseka sichazele kwenzakaleni. Asiqale khona ukuphatheka kabi noma sibona khona ukuthi angazi ukuthi ayizuba khona inqubekela phambili. Lapho sokuqala manje kudileya into zama-registration sithola ukuthi kube khona abantu ezifundeni ezithize lapho bekhiphe khona izithunywa ezaziqokiwe kuma-BGMs bezireplace ngabanye abantu ukuze bakwazi ukuthi mhlambe bakhuphule inamba ezizosupporta uhlangothi oluthize olungahle liqokwe kwingqungquthela yesifundazwe. So izo zonke izinto ezibe nomthelela masibizi ngoba into ekade siphatha kabi kakhulu ukuthi ama-delegates wethu afike ngoLwesihlanu but i-process ye-registration ziyaqedwa ngomgqibelo. In fact ziyaqedwa ngesonto ekuseni kwasekuyiwe Londuzaneni kungekho inqubekela phambili singazi noma kufanele senze njani. Angifisa ukucheck kuleyo kuphamiselana izihlalo ngokweni nibona ukuthi inakhela isithombe esihle yini ikakhulu ulusha ingaba lukhona ku-ANC ingaba lungekho ku-ANC ulusha lelimelo lwesifundazwe. Ngokwethu nangokubuka akusona isithombe esihle leso kodwa izolo I think kuzofanele sikuveze ukuze abathameli bakithi noma ababukele emakhaya baqonde ukuthi into eyenzakalile izithunywa zonke ekade zisemthethweni bezikhona ngaphakathi. Then kwase kufika abantu abaprintelwe amathega akade bengayona ingxenye ye-Congress ukuthi beze bazothikamela noma bazophazamisa uhlelo lwengqungquthela yaKwaZulu-Natal. So ibona-ke labo bantu abafike bazodisrupta bazophakamisa izihlalo bazothela abantu ngamanzi kujijelwa nangezigubhu. Qiniso ungomunye ogaqela isikhundla sokuba unobhala loluphiko ingabe mangabe uvotela ungena kusona lesi sikhundla yiziphi lezi zinto ezisilele emuva kulusha athi uveza ukuthi sekuphela u5 years ningenabo ubuholi kunilimaze kangakanani? Into esiyifisayo kakhulu nento ekade siyibona isisilele kakhulu abantu abasha bathuthukise ngokwama-skills abantu abasha bahlele emakhaya nama-post-matric qualifications wabo they are not accessing i-labor market and we are doing nothing. Ayikho into esiyenzayo njenganobuholi be-ANC Youth League njenganohulumeni wakithi ukuqinisekisa ukuthi siyawavula amathuba. So i-ANC Youth League inaleyo responsibility. Siyabonga baba. Ungqongqoshe omnyango wezolimo nokuthuthukiswa kweindawo zasemakhaya esifundazweni KwaZulu-Natal ubonga isithole Mloyi uthi bathekele umphakathi ngolwazi lokuthi ke ungenze njani ukuzilimela ukudla ongayiphilisa ngakho kuthuthuke ke nomnotho. Ukusho lokho ngesikhathi ke ehambele kwindawo yasemagabheni ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal lapho beyokhuthaza khona umphakathi ngokubaluleka kokutshala ukuze baxoshe ikade eziko. Ekhuluma ke neziko lezindaba usithole Mloyi uthi awudingi ukuthi ube nomhlaba ukuze kuziqalele ingadi kodwa ke zikhona ke indlela ongayisebenzisa ukuze utshale. Phakathi wasemagabheni kuWard 99 ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ube nenhlanhla yokuthekela ulwazi ngezindlela abangazisebenzisa ukutshala ukuze baziphilise baphinde badlale nendima ekuthuthukisweni komnotho wakuleli. Ungqongqoshe wezolimo nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya esifundazweni ubonga isithole Mloyi uthi abantu abatshale ukuze balwe nobuba.
lapho sizonikeza abantu nolwazi nanokuthi ke bangenza njani ukuze bazilimele ukudla, hayi kuphela nje lokhu abazokudla emakhaya, nabangakwazi ukuthi bazikwenze lokho kuba indlela yabo yokuphila, bacontribute emnothweni wezwe lakithi, ngoba la KwaZulu Natal sifumile ngezolimo. Izinto eziningi fanele ngabe siyayikhiqizela. Thina ke njengomnyango besikhombisa ungqongqoshe la umhlobo wami ukuthi njoba sathi sakhuluma ecabinet ukuthi sokwenza imbewu nezithombo, ngempela sesiyakwenza lokho. Uhamba nje usephethe naye isijumbana sakhe ayositshala. Ungqongqoshe uthi awudingi ukuthi ube nomhlaba ukuze uziqalele ingadi, kodwa usebenzisa lokho nakho ukuze ube nengadi. Uyawusika ukuthi ulitha Coca-Cola lo masuqeda ukuphuza, ufake inhlabathi evundisayo, ufake isithombo sakho siyamila. Uyathatha futhi indishi endala le abantu ngithi bavamise ukugeza ngendisa plastic esinembobo, wena ungayisebenzisa ukutshala kuyona. Ithayile lemoto ungalisika phakathi liphume indawo ezibili ongatshala kuzo. La emzizimeni lo phakathi nendawo ufake khona utshani bakho, ufake khona lokhu umhlabathi wakho, ufake khona imbewu yakho. So ke ukutshala akusekona into ukuthi uyoze ube nomhlabathi. Njengoba behambisana nongqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi uNonhlanhla Khoza, yena uveza ukuthi abantu ababhukule bazimele ukuze uma bebhekana nokuhlukumezeka bezokwazi ukuphuma kalula kubona. Kube khona ukufundisana, sifundisana ukuthi singaphila kanjani ukuze sikwazi ukuthi sizikwazi ukuzimela. Uma ubuka umama noma intombi ekwazi ukuzimela, kulula nje ukuthi ithathe isinqumo. Mayithi ngiyaphuma kulobudlelwane, kuba lula ukuthi athi ngiyaphuma kulobudlelwane ngoba uyakwazi ukuzithathela isinqumo, uyakwazi ukuzimela, nephakethe lakhe liyasho ukuthi uyakwazi ukuzimela. Abalimi abahlomule ngezinsiza bathi bajabule kakhulu njengoba sekuzoba lula ukusebenza kwabo. Sijabule kakhulu uagriculture uzosenzela izimanga nezimangaliso esikhathini esingakasihlukumeze singena ukushamaza. Uagriculture sisizile ezingiwumuntu omusha mina, Unyazi uyangixhasa ngokandakanda, uyangilimela, bayangilethela imbewu, ikhuthazo. Ward 99 kulindeleke ukuthi kube nokhetho lokuchibiyela mhla ziyi-14 kuZibandlela kulonyaka, kulandela ukudutshula kubulawa ikhansela le-ANC kuwona lonyaka. Ezindabeni ze-1KZN TV kube kuzamando Sicele, ngisemagabheni eThekwini. Sekupheleka izinyanga ezingaphezulu kweyisishiyagalombili izisulu zezikhukhula zahlala ehholo lomphakathi eTrudeau Hall eNodale eMgungundlovu maphakathi nalesi sifundazwe. Laba bathi sebehlaleleke ethembeni lokuthi kuzoshaya uLwesine sebengenile endlini zabo zesikhashana abathenjiswe zona nguhulumeni. Lokhu kwenzeka kukhona ke nezingqinamba zokuthi amanye amalungu omphakathi ayaphikisana nokuthi bakhele eduze kwemizi kanye namabhizinisi ke abo. Bathi ke kukhona abavuka umbhejazana bavimba uhlelo lokwakha kwazo ize izinto zokwakha bese seyifikile. Seziphenduke abahlali basewolo izisulu zezikhukhula zakulonyaka njengoba sekuphela izinyanga zihlaliswe eTrudeau Hall eNodale eMgungundlovu. Okubaphatha kabi ukuthi kukhona abaphikisana nokwakhela kwabo izindlu zesikhashana. Umasipala uye wafika wasitshela ukuthi indawo isitholelile uzosibekela khona ama temporary. Sahamba safisa ukubona khona. Mase yafika abantu labasendiya bathi indawo yabo azoyisebenzisa baneplan ngayo. So kube naleyo mpike ukuthi thina isikhona imaterial ezosebenzela ezosiza abantu amandiya nawayala indawo azoyisebenzisa ngeplan yawo. Ileyo into namasibhekana ezinazo. Thina kahle sasingabhekishi ngomthetho abahlali baseholo babengabhekishi. Babeye kwi-site abanikezwa yona umasipala. Kwasho ukuthi umasipala wona mhlambe nama customer awamanye ama owner egarage banongaboni ngasolini. Laba abasegarage ababasendiya babebhikisha nokuthi abahlali baseholo bona babe esathini yabo abanikezwe yona nje. Yize bezizwa belahliwe babonga lokho kuncane asebebhekwe ngakho. La eholo impela sesihlalile impela bebebuye basinake babuye bangasinaki. So kodwa manje kunomnyakazo owenzakalayo. Mhlawumbe uyangibona nje ngijulukile kuyimanje ngiyasebenza lapha eminyaka. Kusho ukuthi umasipala usewasibonelela wasinikeza itohwanyana la 4 months. So bebekade bethi bazama ke nokusakhela la phezulu kodwa ke angathi kunengqinamba ezikhona amandiya abekade sayiphikisile leyo nto njoba niyibona imaterial bekwelapha inyanga. Injabulo yezindlu zesikhashana iphinde yaletha usizi kwabanye. Inyanga ya 8 sila
kodwa ngathi mangibabikela istory samba disaster ukuthi nami ngine room ebenginayo yangiwela kodwa sangikwenzeke lokho banthatha bangifaka phansi kwadadewethu and udadewethu unengane zakhe uyifamily nje yedwa ngoba ingane zakhe eyedwa nje zo5 nami nginomndeni wami and ngangakha indlu nginesizathu sokuthi kungani ngiphuma ngihlala ngedwa naye ehlala kuyakhe iroom kodwa manje bathathe basihlanganisa ngithe mangibabuza bawamasipala la ensukwini bangitshela ukuthi lokho kufuze ukuthi kulungiswe lo kwa disaster owasithatha ngase ngithi mina ngizokwenza njani na ngoba phela engikwazi ukuhlala empela futhi angengikwazi empela njengisathu nje engikwazi ngoba asizwani basingazwani manje ngangiphume ngalokho nginesizathu salokuthi angeke ngikwazi kodwa isolution ngibone ngingayithola ukuthi bazongithatha bangibeke kuphi mina ngoba nginenkinga ngempela ngoba ngaze ngabatshela izwi lokuthi mina kusho ukuthi ngisezosala ke la eholo. Iziphathimandla kulindeleka ukuba zigcine isithembiso sokuthi abahlali bangena ezindlini zabo ngolwesine kepha ke yize kukhona abanye abazosala ngenxa yokuthi ke babhekene nezingqinamba. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgongondlovu. Inkosi yabandla lamaNazaretha ohlangothini lwasebuhleni Unyazi Lwezulu ihambeleke Empangeni enyakatho KwaZulu-Natal ukuzosingatha umkhuleko wobumbano nokuthula. Lo mkhuleko buhlanganisa nezinto ezikhungethele ilizwe. Unyazi Lwezulu belifikele kumahhovisi kasomabhizinisi u-Ishwaramlachman Mabheka Zulu. Kube mhlophe qhwa Empangeni ngenkathi kutheleka inkosi yamaNazaretha Unyazi Lwezulu wasebuhleni ukuzoletha umkhuleko kubantu abakhele le ndawo nokuletha uzinzo esizweni kakhulukazi kwizinhlanga ezahlukene ongabomdabu waseNdiya kanjalo nabamnyama. Bese kungunyaka we-10 lona Unyazi Luvakashele kumahhovisi asomabhizinisi wakuyona le ndawo Ishwaramlachman Mabheka Zulu. Emva kwesikhashana Unyazi lifikile kube sekuqala imvula nebonakala njengesibusiso kwabe behambele lo mkhuleko. Omunye wabefundisi baleli ibandla uveze ukuthi lolu hambo lwenkosi luhlose ubumbano nokuthula emphakathini. Ushembu yabizwa yonke indawo. Ngisho estadium ngahamba kade kulwizimpi ngesikhathi kubulalwana kwakuphuma yena hamba estadium awukhuza suke uyena othi makhulumile iswe liyamusu Shembe ngoba uyena osemhlabeni esekinina nendlikwadingana nosenza ngakhona umbuso wokukhosi kwenu kukuye iyasolveka inkinga mase kufika uShembe. Ngisho bekunenkinga efikile nje iyasolveka inkinga. Namakhosi onke nje obona wahambela nje ayamdinga ngoba ngisho sekulwiwa izimpi nani ima kufike yena yanqamuka impi. Usomabhizinisi okuyena obevakashelwe Unyazi Lwezulu uRamlachman udlulisela izipho kanye nekheke kuNyazi Lwezulu njengophawu lokubonga nokuhlonipha ukufika koNyazi. Kanti abantu abebetheleke kule ndawo baphinde bathola ithuba lokunikela baphinde bacele nesifiso zabo. uRamlachman uveze ukuthi lokhu kuyindlela yokuletha ukubuyisana nokuthula kanjalo nokukhulekela izinkinga ezikhungethe elakuleli. Siyajabula kakhulu namhlanje onke amaNazaretha khona ama-India bahlangana khona futhi iyakhomba ukuthi sizwe sonke la namhlanje. As we assembled here today, it's our 10th year that Unyazi Lwezulu visit us, and we feel very blessed and honored that we could actually be together with the Nazareth Baptist Church. We are now in crisis in our country. It's only such leaders like Unyazi Lwezulu that can unite everybody and bring everybody together. We've seen all our leaders go to Unyazi. It shows us that he's a uniting factor, and we wish that Unyazi bring peace and stability to our country. Unyazi luphinde lwathakasela nomdanso wabomdabu baseNdiya abebenandisa emva kwenkonzo. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uThabani Maphumulo Empangeni. Ake siye itolo mbukele siyabuya nezinye zeindaba zethu. Nina besela sibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZN TV nazo kwizona esithi izo ezihamba phambili. Ihlehlile ingqungquthela yentsha kaKhongolose. Kwethulelwe ezolimo emagabheni kanti lahaqwe izinkinga olwezisulu zezikhukhula.
Batele imvule namandla namakhaza ashubisa umkantsho omama bapheka kuyikole ezahlukene ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal bamasha bekhala ngendlela umnyango wezemfundo yasemazingeni aphansi obaphethe ngayo. Ekhuluma neziko lezindaba unonkululeko okunene ongomunye umama bapheke ezikoleni uthi baphatha kabi ukuthi uhulumeni akayivuselelanga inkontileka yabo yokusebenza ukunalokho wafaka isikhangiso sokuqasha kabusha engabeke kuqhubeka bona nokusebenza. Uthi bacele kusizo kwiqembu le-Economic Freedom Fighters ngoba bebona udaba lwabo lunganakiwe. Yize bekunemvule enamandla namakhaza engazibekile phansi kodwa omama bapheka kwizikole ezahlukene ogwini oluseningizimu baphume ngobuningi babamba imashe nokuthula behambisa uhlu lwezikhalazo zabo. Unonkululeko okunene uthi abazi bazothathani bahlanganise nani njengoba uhulumeni engayivuselelanga inkontileka yabo kodwa wabe sefaka isikhangiso sokuqasha kabusha kanti nemali abayiholayo incane. Uthi bacela usizo kwiqembu le-EFF. Le post ephumile ekhishwa uhulumeni ayifreeze ngoba thina asinawo umsebenzi. Uma siphuma lapha sizoyapi ngoba thina izingane zethu incane sikhulisayo and sibadala si more than 35 lona thina ekasiqasha mase si more than 35. So uma isikhipha thina ukuthi but thina siyaphucwa at all ukuthi waphumani kuzongena abanye. Secondly kune point lapha na kwi contracted elithi bengasivuselela unyaka wesithathu susebenza bawu cut off at all bavesane bakhipha ayikho pain ebuhlungu njengophuma kwe post ubona interview abantu umsebenzi uthanda but uhulumeni ukwenzile kithina lokho wakhipha ipost wayicabanga ukuthi ngaphuma ngoNovember kodwa abantu bezoqala ngoApril so wasizwisa leyo pain le ukuthi vele nina ngisanifuni iphumani at all so lokho kwasenza ukuthi no asihambe sekwi-FF izokwazi ukuthi isize ukuthi asiphendule ngoba sibhalile incwadi akasiphendule singoma alika ngisayikhulumeke yakhona usinikeze 1.5 bese umukela yize sicindezelekile kodwa mayisethi singayi totally ke sesivele saxaya kakhulu. Unobhala weqembu le-EFF kwisifunda ugu uthi uhulumeni ufake omama incindezelo njengoba baholela imali encane. Bekuhulumeni kaKhongolose uthe abantu base South Africa abaholelwe imali minimum wage engicabanga ukuthi ku 3900 manje. Kodwa futhi lo hulumeni yena uyabuya uzofaka abawumama bethu nosisi bethu ngaphasi kwencindezelo engayibika ngokuthi lento ifana njenge labor broker ngoba if umuntu ehola ethola itender ya 10,000 ugcine eholela labo mama 2,000 lokho esiphikisa nawo sithi labo mama ba insoswe basebenze ngaphasi kwa department qobo babe lama personal number abo ungaba ama personal number nje angabasiza ngaluthi basebenze ngaphasi kwe department babe ne medical aid UIF provident fund bathole zonke izinto ezifanele abasebenzi. Usekela sihlalo uthi njengoba behambise loluhlu lwezikhalazo banika umnyango ukuthi ulungise lolu daba zingakavulwa izikole ngonyaka ozayo. Njengamanje kwi memorandum sibhalile ukuthi before i-school calendar sa next year which is umhla ka-18 January 2023 kumele babe sebe respondile bayilungisa into labasebenzi. Okwamanje besize peacefully. Asizange ukuzophazamisa ukusebenza kwe department nokwezikole. Kodwa uma ngabe unyaka ozayo ushaya behluleka ukuthi basiphendule in time okanye balungisele inkinga on time sizothola i-line of march from i-upper structure ye-EFF. Ongumqondisi kumnyango wezemfundo kwisifunda ugu owamukela uhlu lwezikhalazo uthi kade bazi ngezinkinga ezibhekene nomama abaphekayo kanti uhlu lwezikhalazo uzozodlulisela phambili. Qala kuyizwa le ndaba le abayishoyo kubalekile ukuthi sisho ukuthi uma bekhuluma kufuneka sibeze ukuthi bathini and udaba ke lizobe selixoxwa ke endaweni efanele kwi-provincial endlunkulu yethu. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisesayidi. Kuchonywe uphaphelo egolagola intsha ebeyithola uqeqesho ngamakhono ahlukene esikhungweni esiqeqesha amakhono somnyango wokuthuthuswa komphakathi KwaZulu-Natal i-Wentworth Youth Academy. Ekhuluma ke neziko lezindaba ongqongqoshe lomnyango uNonhlanhla Khoza uthi njengoba iningi lento kwabathweswe iziqu kungelivela ke endaweni zasemakhaya angamelo ke yintsha kanye nasebeke baphambana nengalo yomthetho bazama ukuqeda isihlava sokuba ngokhangezile kepha akintsha kumele kubihlome ngamakhono angayisiza aguqule ke impilo yayo. Njengendlela yokuzama ukuhlomisa intsha ngamakhono angayelekelela ukulwa nobubha, umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni unike ithuba intsha yasendaweni yaseWentworth eThekwini lokuthola uqeqesho lwamakhono emkhakheni eyahlukene. Ekhuluma emcimbini wokuthweswa kweziqu kwalaba ongqongqoshe lomnyango uvezeke ukuthi le
ngenye-ke yeyindlela lo mnyango ozama ngayo-ke ukuqeda isihlava sokuthembela ekunikelelweni. Sinikezwe itask yokuthi kancane kancane simove from welfare esithi njalo abantu bathola ama-handouts, kodwa sibone ukuthi sibathuthukisa kanjani. Kukhona ama-group athungayo, abathungi be-fashion designing, ngoba bathunga kwizinga eliphezulu, hayi kulezinga eliphansana nje. Bese siba nabantwana abakwazi ukufaka ugesi, abafundiswe ukufaka ugesi njengamanje. Okusenza sizigqaje kakhulu sizidle ngalabantwana ukuthi abantwana laba akade abanye sebeke who have been in conflict with the law, asebeke baba namacala, abanye ama dropouts abangakaze bacabanga ukuthi sozibona sila ngezinga empilweni. Abanye ke of course baphuma kulama disadvantaged families lapho bashonelwa omama, bashonelwa abazali ngezikhathi ezinzima. Siyazi izikhathi ze-COVID-19, izikhathi ze-HIV and AIDS zabathatha abazali, abantwana basala bodwa. Labo bantwana ke sibuyisela ekutheni kubuye ithemba kubona, kubuye ukuzethemba, kubuye ukuzidla nje nokuzigqaja ukuthi kukhona bangakwenza empilweni. Bayi-120 sebebonke abantwana ke abaxhunywe uphaphelo gwalagwala nabathole uqeqesho emkhakheni efana nogesi, ukubhaka, ubuchwepheshe besimanje manje nokunye ke okuningi. Kuzokhumuleka ukuthi le ndawo ingezinye zalezo ezikhungethwe ubugebengu, izinga eliphezulu lokusetshenziswa kwezidakamizwa nokunye ke okuningi. Lentsha iphawule kanje. Ewento esibebenganayo isidlobo ama-college, so like kwafika i-youth sense isize kakhulu, even nalabo ababhema ama-drugs, nalabo abahlele emakhoneni abanawo, especially nokuthi ugibele uyele koThekwini namanye ama-college ukuye kwezinye indawo. Bengifunda i-chef, so into engigenile la more or less is ngene kwi-co-op, kwi-NYDA, basihlanganisele even noma okunye bengakaqede iprocess kwezinye izinto, kodwa more or less izinto sebesize zona, even like small businesses like baking for indawo ezincane emakhoneni sesinabantu esibabhakisayo emaceleni, so singene kanjalo, so imali ikhona eranayo. Living in Wentworth, there's a lot of crime going on, shooting, drugs, everything taking place. That's why I encourage the other youth that's on the corners, same like how I was on the corner, to come here and do this course because it's free. Don't pay any fees, and at the end of the day you will get a certificate stating you've done the course. Kukhuthazwe intsha ukuba ke iqinise kulawo makhono adingekayo esikhathini samanje. Sikhuthaza kakhulu ukuthi abafunde ama-skills ke manje, bafunde ama-skills adingwa imarket, ngoba kuyosilekelela kakhulu lokho. Siyabona nje ukuthi kunawo ama-skills esisilele kancane emuva kuwona. Yabona isikhathi samanje sifuna i-IT yakho ibe right, kodwa ke okusijabulisayo kakhulu bonke labantwana njengoba be-120 nje bonke bazophuma bene computer skill. Ey'ndabeni ze-1KZN TV kubukunto Mkhona Mvubu eThekwini. Ake siphinde silishelele izitolo sophinde sibuye nezinye zeindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze-1KZN TV nazo kwizona ndaba esithi ngezihamba phambili. Ihlehlile ingqungquthela yentsha kaKhongolose kwethulelwe zolimo emagabheni kanti lahaqwe izinkinga olweyisulu zezikhukhula. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17.30 maqhathaniswa nedola laseMelika bengu-21.20 kupondo waseBrithani bengu-18.21 kwi-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona $1,789.94 ounce kuthi intonga yolongahluziwe bengu-$76.10 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umdlali weqembu losuthu oluMabhesha Nkone AmaZulu FC uGeorge Maluleka uthi ujabule ngokuba ingxenye leli qembu emva kokuchitha isikhathi eside ekhuhla ibhenji ngesikhathi esagijima kuMamelodi Sundowns.
Kumanje ke lo mdlalo uthi usekukhohle konke okwenzeke sekwiqembu leDowns njengamanje useyigxile ekutheni kaqopha umlando nezikankotheni kwazisa ukudlala ibhola yona nto ke ayithandayo. Nakuba kunjalo ke lo mdlalo ukholwa ukuthi ukwenze konke bekufanele akwenze kwiSundowns ngesikhathi esanika ithuba lokudlala khona egcizelela ngokuthi kwesinye isikhathi empilweni izinto ziye zingahambi ngalendlela ofisa ngakhona. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakampondo zamile nje ukube zamile enkomeni sasokwakha amagudu okubhemela ziyaguqa siyiphaka namuhla khumu.